Hayibo. Ma. Akudliwani la ekhaya namhlanje? Bengisacela bandle ukubhala le assignment bayifuna kusasa esikoleni ngizopheka mase ngiqedile ukubhala assignment. Hayi ke kusho ukuthi phela thina namhlanje la ekhaya kuzolala kudliwe assignment. Sidle assignment yakho ke thina. Silinde wena ngoba phela wena madam siphethe wena silinde wena ke thina ukuthi kube wena uzoqeda ukuthi wenze assignment kwena kudliwa la ekhaya. Assignment yana nale assignment yana hambe uyopheka zonke. Hayibo, ugesi awucishwe ngani? Ma, ngicishwe ngani ugesi? Bengithi ngizocima mase ngiqeda ukubhala. Hayi ungafunga ukuthi ubaba wakho akushiyela ama-shares ka-Eskom wena. Shuthi ubaba wakho nje wena wakushaya nama-shares ka-Eskom. Uzongimoshela ugesi ngicela ngicishe akulala.